Sanibonani. Thank you. Kuthiwa nginibingelele nje kuphela. No. Ngiyanibingelela bandla, siyajabula ukuthi sibonanile. Ngiyajabula ukuthi nibuzile imibuzo yonke nayithola zonke impendulo. Ngimangalile ke mina mangizwa obaba laba nomama okuthiwa benzenjani konje, balalela indaba bese beyixoxa. Okay, yeah, bebuza indaba ye-flag, ngithuke kabi. Ukhona umuntu ongazi South Africa ukuthi i-flag of any country belongs to the citizens of that country? Khona bengayazi leyo nto? Nani impela nize niyawubuza nje lo mbuzo serious. Hawu, kwahleni bo. Every country has a flag with its color. Every citizen owns that flag. It's not a government, not a government. Government uthola likhona lapho. Nani impela niyabuza nje. Hawu, nangidumaza. Hawu bakwethu. In any way, thank you very much for coming. We thought in our meeting kufanele sibe nalesikhathi nje ke sithi ukuxoxa, nanibuze, nathi siphendule, njalo njalo. Kumnandi ke ukuba nani. Inkinga nje ukuthi sengathi nina ngesinye isikhathi uma nibuza imibuzo ngiye ngize ngibone hawu ukuthi bahlala la eSouth Africa, abayiboni ukuthi iyashintsha iSouth Africa. Ayishintshi bakwethu. Nithuleleni nini? Nithuleleni? Ayishintshi. Awusho, yini ingashintshi? Ake ngibuze wena ke manje, yini ingashintshi? Khuluma nange seyifihla bandla. Siyabonga okwambe kukubonga nje. Siyabonga ukuthi sibe kanye nani namhlanje, sophinda sibe kanye nani njalo nje. Nazi kahle ukuthi iSouth Africa iyashintsha. Ungakuboni lokho okwakhe, uyosala ngapha komfula, thina sesingaphesheya. Akunjalo? Ya, ngiyajabula ke futhi ukuthi nazi insizwa nentombi abasha sha, abasha sha. Yazi kuthiwa hayi lo uxosha abantu njalo nje, akuzele uzodlala thina la. Uma udlala sidlali thina, sithatha iSouth Africa. Ingakho nje singeke size elokuzeni e-conference eneyimali zabelungu ezithi votela lowa, votela lowa. Ngeke. Masihlangana kuzwa kuthiwa sihlangene manje, kobe ngiyena lento ekade ngisho, kuyobe kuyithi sihlangene sizothi how are we taking our party forward, bese silungisa lokho nje. Uma ungezwe emadlebeni soda awugudlukeke wena. Asinandaba, sikusho futhi lokho, futhi ninenhlanhla ngoba bangikhuza ngabe sengiqaba sengixosha abantu abaningi kabi. Ngakhuzwa lezi labaholi laba bathi awume kancane solungisa. Siyabonga ama-comrade ethu ukuthi nibe khona. Thank you very much. Nazi ukuthi we are building a party. We are just one year few months, just one year few months. We are building it. Amanye ezinye izinto okufanele ngabe senzela asenzanga ngamabomu, futhi sasafuna ukubona ukuthi kunjani. Ngazi nje ukuthi yithi laba singeke siyaba abanye abantu, sohlala sinje. Siyajabula. Ninake bafowethu nodadewethu, nisho nje ngelinye ilanga ukuthi, "Hawu, siyajabula ukuthi uMkhonto weSizwe wafika bakwethu." Engathi wena wesisi, wena sisi, huh? Ungaba nesibongo Mkhobo, wake washelwa ngelinye ilanga, huh? Thank you, thank you very much bakwethu, siyabonga.